Zulu newspaper bo, ezindaba eshisayo bo, ezindaba eshisayo. Sikubingelele siphinde sikwamukele kwi-channel yethu iZulu Newspaper. Yebo sanibona. Awu. Lena i-channel ehlale ekuphathele ezinohlonze. Ngiyalele phela khuluma ngiphethe ikhanda. Usaziwayo wakuleli uZodwa Wabantu usethole ingqayizivele yethuba lokuba umlingisi emdlalweni omusha waka-e.tv. uZodwa Wabantu uzobelingisa indawo ethi ayicishe ifane nempilo yakhe kulo mdlalo obizwa ngeBlack Door ozoqala maduze ku-e.tv. uZodwa Wabantu uthi kumjabulise kakhulu ukuthola leli thuba njengoba bekuyi-audition yakhe yokuqala lena abizwe kuyona ngemuva kokuphothula iklasi lokufundela ukulingisa. Uveze ukuthi akasakwazi ukulinda ukuthi abantu babone ikhono lakhe lokulingisa. Uthe akazisoli nakancane ngokuthatha isinqumo sokuba ayongena esikoleni sokufundela ukulingisa njengoba sekumlethela izithelo ezinhle manje. uZodwa ungene esikoleni sokufundela ukulingisa iStar Quality Performing Arts College lapho enze khona izifundo zokulingisa ngonyaka ka-2021. Uveze ukuthi nakuba engumuntu ohlale ematasa ukwazile ukuthola isikhathi sokuthi akwazi ukuqedela lezi zifundo. Uthe njengamanje usekulungele ukuthola nezinye izindawo angalingisa kuzona. Uthena ukulingisa akuyona into afuna ukuyenza isikhashana kodwa into azimisele ngokuthi ahlale isikhathi eside kuyona. Wembukeli, singathanda ukuzwa kwakho ukuphawula mayelana nalolu daba. Sicela ukuthi ushiye comment la ngezansi, thina sizobe sisibuyela kuwena noma kanjani. Wembukeli, ake sikugoqe lapha-ke besikuphathele khona namhlanje. Siphinde sikuthembise ukuthi sizolokhu nje seniphakela njalo izindaba ezishisayo lapha kwiZulu Newspaper-ke. Kanti-ke ungakhohlwa ukuthi usubscribe kwi-channel yethu ebese ucindezela u-notification bell ukuze sizokwazisa njalo uma kunomfanekiso ofana njengalo esiwufakile. Ake siyibambeni khona lapho bese sithi nje salute.